Now ngifuna uhambe nalento ukuthi ayikho into engavimba icebo likaNkuluNkulu ngempilo yakho. Nikhona bazalwane. Inkinga zizoba khona. Inkinga zizoba njani? Zizoba khona. But icebo likaNkuluNkulu ilona elizokwenza njani? Lizophumelela. So understand ukuthi now ubhekene nenkinga. Inkinga sizelanga ukuzovimba icebo okumele liphumelele. Kodwa inkinga zizele kuzo challenge icebo ukuba lingaphumeleli. But ekugqibeleni icebo likaNkuluNkulu ilona elizokwenza njani? Elizophumelela. Kwakumele azalwe njengabanye abantwana kodwa kazange azalwe njengabanye abantwana. Icebo lenze njani? Laqhubeka. Uma sezelwe lithi iBhayibheli zafika izazi zizele kuzomkhunga, zizele kuzobona inkosi ezele. Uma ziza lithi iBhayibheli zalahleka, zalahlelela endlini kabani? kaHerod. Lithi iBhayibheli nayisele zilahlekile, wathi uHerod, hambani niyomfuna lo Jesu, lenkosi enithizela. Hambani niyokwenza njani? Ngamanye amazwi izinto zakho bo understanda ukuthi once sewufuna ukuzenza ziyafika emehlweni nasendlebeni zani sezitha. Nikhona bazalwane. And into ezifunayo zifuna ukudestroy icebo. But ekugqibeleni into eyophumelela icebo lika Jehova ngawo. Into ezokwenza ungahluleki kulomhlaba akusikho ukuthi uzoba nemali eningi. Into ezokwenza uphumelele kulomhlaba ukuthi uThixo emaphaketheni unecebo ngawo. And lakhe icebo yilona elizophumelela. Noma bangaphakama kangakanani kulivala angeke bakhona ukulivala. Ngoba uThixo unjani? Unecebo ngawo. And likaThixo icebo lizokwenza njani? Lizophumelela. Wathi uHerod, hambani nokwenza njani? Khona abahleli la kubhizi kufunana namacebo abo. Kubhizi kufunana nempilo zabo. Kubhizi kufunana nemisebenzi yabo. Kubhizi kufunana nemishado yabo. Kubhizi kufunana nabantwana babo. Kubhizi kufunana nemali yabo. Kuthiwa hambani noyivala. Nikhona bazalwane. But noma bangayivala ngeke baphumelele. Ngoba kunecebo likaNkuluNkulu okuyilona okufanele lenze njani? Liphumelele. Wena ungowecebo likaNkuluNkulu. Nikhona bazalwane. Wena ungowecebo likabani? Ungowecebo awusiliphutha. Ungowecebo likabani? likaNkuluNkulu. Never doubt that. Ukuthi ungowecebo likaNkuluNkulu. Lithi iBhayibheli bahamba balahlekela kaHerod. Lithi iBhayibheli baphuma. Nase bephuma bese bethola idirection yokuthi bazoya kuphi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela ingelosi. Yathi ingelosi ningasabuyeli ngaleyo ndlela leyo. uNkulunkulu wenze enye indlela yokuthi lo Jesu bafike bamkhunge ngaphandle kokuthi babuyele kuphi? kuHerod. Wakhula uJesu, nayekhula uphilisa abantu abaninzi. Wavula amehlo empumputhe. Wasukumisa abantu abangahambi bahamba. Nikhona bazalwane. Ekuhambeni kwakhe kwabakhona abakhipha amadimoni. Wakhipha imimoya emzimbeni yabo. Mara ekugqibeleni ekwenze konke wathwaliswa icala lokuthi uphilisa abantu. Wathwaliswa icala lokuthi uyibiza ngenkosi yamaJuda. Evulile amehlo abantu, waphilisa abantu phambi kwabo. Kodwa wenze njani? Wathwaliswa ini? Icala. Umungo kaJesu uyohamba la uJesu ahambe khona. Nikhona bazalwane. Umungo wakhe uyohamba la enze njani? Ahambe khona. Bayokubinda ngecala ongalazi. Bayokubiza ngomthakathi ungathakathi. Bayothi uyazenza ungazenzi lutho. Bayothi uyayiqhenya ungayiqhenyi. Ungamangali ufuze lo mthweleyo. Nikhona bazalwane. Elakhe icebo liyophumelela. Noma ngathiwa bavale ngani. But elakhe icebo lokwenza njani bazalwane? Liyophumelela.
lithi iBhayibheli bamisa phambi kaPilato, uPilato wafika wageza izandla wathi mina angibona icala kule ndoda. Noma seyicala liselingasabonwa baqhubeke bathi ayi akahamba yobethelwa. Nikhona bazalwane? Enokumangazayo okukhulu uma sekufika ekukhaphelweni kakhe before yobethelwa akasakhaphelwa abantu abangamazi. Ukhaphelwa abantu abehamba nabo. Uphikwa abantu aphilisa abantu phambi kwabo. Ujikelwa abantu abehlala nabo etafuleni ahlephula isinkwa nabo. Ujikelwa yibona. So kungakuthusi nasekwenzeka kweyakhe impilo. NakuJesu kwenzeka kodwa wanqoba. Ngoba bekunecebo obekumele lenzeke ngempilo yakhe. Nawu uzonqoba. Into oyidingayo focus kuJesu. Ungasusi amehlo akho kuJesu.